Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezamba phambili namuhla. Ibe nesasasa March and March. Bese kwena ngabaculi eMarch. Kanti umhlaziyi uthi konke sekulele kuhulumeni. Izindaba ze1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ibe impumelelo iMarch yokulwisana nabokufika yeMarch and March ebeqhubeka enkabeni yedolobha laseThekwini lapho bekuphume khona izinkumbi ngezinkumbi zabantu bezoyeseka. Kanti ke nasemadolobheni ehlukene abeqhubeka amamarshi egcizelela ukuthi abokufika abakuleli ngokungemthetho mabahambe. Nkosikhona Phakelo Umthakathi ndabandaba ethula inkulumo yakhe uthi abantu abakhohle ukuthi yena uyokathengeke uthulumele lelizwe ngobuqiniso akasoze athengwa ngemali. So bonke ke laba abakhathazekile ngicela behlisa umoya, laba abakhathazeke ngempela ngicela behlisa umoya. Wena onomoya omubi khululeka. Umoya omubi into nje yayikhona kusekhona ushaka lapha ezweni. Into engeke iphele. Lapha kusasa sizoba ne-press conference sizonichazela ukuthi njengoba nje sisegoli sisebenze kanjani, inhlelo zensizwa nomnsizwa development foundation kuya phambili zime kanjani, njengoba sibizwa izolo ngajike eStanderton sengibuya ngiza la eKwaZulu ngajike eStanderton ngibizwa ngo9 ebusuku thi umengameli uyangifuna kusasa ngizonitshela ukuthi sikhulume sathini nomongameli. Mina bengimele nina, akukho futhi okunye engumelayo, angithengeki, angisoze ngathengwa, ngiyoze ngihambe la emhlabeni ngoba kwandabandaba yimina engithethe ihlozi. Ngeke ngithethe ihlozi kwandabandaba ngasi kahle ukuthi sengidayise ngomzabalazo. Into engeke iziyenzeke leyo, angifiki nemali, ngifuyile mina webakwethu, angidinge imali. Ngiyabonga ingane zakwethu. Okunye kwenzekile ngesikhathi umeya weTheku uCyril Xaba ezozama ukuthula inkulumo abebekade bemasha banqabelile ukuthi akhulume bathi bekhathele ubuholi ukuthi mangabe belethe isikhalazo okuze beyimanje ikaze iphendule ezinye zazo isikhalazo zabantu abasuke bengena emabuilding bedayise izidakamizwa bathi ngakho namhlanje bebengasibona isidingo sokuthi umeya bemlalele. Le marshi isuke eKing Dinozulu Park yaza yofika estation samaphoyisa ePoint ngesikhathi umsunguli weMarch and March ethula inkulumo yakhe uveza ukuthi njengoba bekade bekumnqamla juqu ka30 June ukuthi bonke umuntu ongane emaphephe besehambile ukusuka namhlanje kuya phambili sekuzomasha uLwesine lesine ngaba wonke amasonto kuzokuba uhulumeni kanye nabangafuni ukuhamba begcine behambile. Well, senizokwenza njengoba sidlala isenza nje angisaba amasha behlele khona njalo kwi build up to umhla 30 behlezi kunamamasha cishe zonke izinsuku. So manje sesifuna ukuthi kube into standard nje ukuthi ezweni nje uhulumeni awukuthola ukuphumula until thina sithola ukuphumula because asiphumulile phela thina mawuthi ulele ebusuku kodwa uyasaba ukuthi uzoqhamuka isigebengu esizokulimaza sibaleke siyowela ibhoda sikhathele nathi leyo mpini. Namuhla enkundleni zokuxhumana kusuka umsindo mayelana nezithombe beyithinta ungezwe emchuno kanjalo nophakelo umthakathi beshuthe nomengameli uWezwe Cyril Ramaphosa emhlanganweni abebenawo osukeni la izolo ephendula bezindaba malana lo mhlangano uNgobese Zuma yena bekade ngeyona ingxenye yawo uthi lokho akusho ukuthi baxabene kodwa bazokhuluma eceleni bebodwa mayelana lo mhlangano obuhle bahlanganisa nomengameli. No sizoyikhuluma naye eceleni kodwa si right njengoba esho nje umfethu nje akwazi phela ukuthi kuhlezi ku smooth nami ngiyawenza amaphutha naye awenza amaphutha kanjalo kodwa siyahlala phansi silungise kudlula impilo. It's not ukuthi phela sekuyi train smash lo ngoba sisase impilo eyodwa nje futhi soqhubeka sihambe ngayo kuze kube sekugcineni. Inhlangano zezipolitiki ezihlukene ukubala Action SA, IFP, iAfrica Mayibuye kanye namanye amaqembu abekhona ukuzoba ingxenye yayo le march. Ngodebahosibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Khona manjalo umbukeli amaphoyisa esifundazweni kwaZulu-Natal asebika ke ukuthi babalelwa kishumi abantu ke asebethe baboshwa ngeigameko ezibandakanya ke kona ke ukungena ezitolo zabokufika bantshontsha noma ke balutha. Kepha ke mbukeli ukuchaza kabanzi sinaye ke okhulumela amaphoyisa khona la esifundazweni iKwaZulu-Natal uRobert Neshunda ozosibeka ke esithombeni ukuthi mhlambe udaba lolu lohamba fike. Mr. Neshunda, thank you so much for your time. Can you brief us with regards to the incidents relating to the looting that took place this morning or today? We had several incidents of a group of people going into containers which were owned by foreign nationals
those who left the area. We managed to arrest at least 10 people for business burglary, intimidation, and all those things. We are thankful that our members were in the vicinity, were able to react on time and disperse the people. There were incidents also of road blockages in the townships, but also we managed to open the roads so that today becomes a normal working day in South Africa. And hence, we had the march which we managed to control until the end. So in your words, can you say today was success with regards to police being able to manage today? The main issue was to control the masses, to preserve life, and to ensure that the march is safe and secure. If anything happened here, we will be talking a different language. So we are pleased that committee members who were marching were well behaved. Police who were controlling the marches were respectful and professional. Hence, we are here today at this time. Our plea now is that we know that now dark is approaching. People are going back to their communities. We are urging them, do not gather and do something illegal in your communities. We saw the same thing in Maritzburg 2 weeks ago, where a march ended, but a group went berserk and killed a person. We are saying, please do not do that. Respect the law. If you are not happy with today, organize another march, do it peacefully. Police will be there to manage the march. Briefly, can you brief us the deployment of police around KZN? We are going to maintain the deployment for at least 2 or 3 more days, depending on what intelligence is telling us on the ground. It's police from KwaZulu-Natal and other provinces, head office included, because we knew that we were going to have many people marching. And then we said, let us prepare accordingly. We did not want to have less numbers and won't be able to manage the crowd. We needed numbers, we had numbers, that's why we managed to control them up until the end. We only have an incident where a foreign national was attacked by locals. 2 of them were arrested. Apart from that, it's incidents of breaking stores, stealing stealing items from those stores. Apart from that, it was largely peaceful in the province. Thank you so much, Mr. Nechunda. Mbukeli uyena-ke loyo okhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uRobert Nechunda echaza-ke kabanzi ukuthi-ke bakhona bayishumi abathe baboshwa ngeigameko-ke lapho khona bebeyitapela ey'tolo. Kanti-ke uyasho ukuthi-ke wona-ke amaphoyisa akwazile-ke ukuqapha isimo nakwezinye indawo emalokishini la khona umphakathi mbukeli-ke ubuvala-ke imigwaqo uzama-ke ukuphazamisa. Kepha-ke usuku lanamhlanje-ke uthi lube impumelelo njengoba nabebe masha beyiphathe kahle kwangaba nezigameko lapho sebeyithola bengena ezitolo khona la edolobheni iTheku nokunye eindabeni ze1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubo eThekwini. Umhlaziwa wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi umnqamlajuqu womhla ka-30 uJune kumele ube yisibopho sikahulumeni sokuqalisa ngokusemthethweni izinhlelo zokuthi kubuyiselwe abokufika abakuleli ngokungemthetho emazweni abo. UShamase usho kanjena njengoba namuhla kuqhubeka imbhikisho ezweni lonke elwisana nabokufika abakuleli ngokungemthetho. Na uhulumeni wemezele ukuthi usuku lomhla ka-30 June usuku olujwayelekile olufana zonke izinsuku kodwa ke iqhubekile imbhikisho emadolobheni ahlukene nezihlaka ezilwisana nabokufika abakuleli ngokungemthetho. Usuku lomhla ka-30 June belungumnqamlajuqu ukuthi abokufika abakuleli ngokungemthetho ababuyele emazweni abo. Umhlaziwa wezepolitiki uDokotela Zakhele Shamase uthi usuku lomhla ka-30 June lukhomba kuhulumeni ukuthi akaqalise izinhlelo zakhe zokubuyisela ke emazweni abo abokufika abakuleli ngokungemthetho. Kusukela manje kuyaphambili kuyacaca ukuthi uhulumeni inyathelo ayethathile akuzona inyathelo ebezibheke lomhla ka-30. Ingakho lomhla ka-30 ewuthatha njengento yokuthi akube khona ukuthula kungashawa umuntu kungenzeki lutho. Kodwa uyabona ukuthi iplan kahulumeni akuyona yomhla ka-30 ngoba asinako kuze manje i-action plan kahulumeni ukuthi uzokwenza njani. Siyakuzwa kakusho uMongameli kodwa ukuthi ke ukulandelela kulokho ukuthi emva kwale kwezinto
zasho umongameli yini ezokwenzeka ngomhla kabani kuyokuzokusha umhla kabani ngoba uShamasi uthi uhulumeni uma eseqalisa izinhlelo zakhe kuzomela ngagxili kuphela obokufika bakuleli ngongemthetho baseAfrika kepha nakulabo basemazweni aphesheya kwezilwandle. Uma sekusukwa lapha kungasabhekwa kuphela abantu baseAfrika labesithi ababuyele emakubo kubheke wonke umuntu ongasiyena waseningizimu Afrika ukuthi ufike kanjani lana njengoba seqala ibhizinisi uliqale kanjani amaphepha akhe aqondile yini nabezinye izizwe ngoba nakuwa amandiya kubakhona abanjalo nakuba belungu kukhona abanjalo nakuNamachina kukhona abanjalo ngakho ke lento lena akube isiqalo seprocess yokuclean up kuyiwe nakuma borders. Uthi isenzo sahulumeni sokwaba imali u600 million yokuqapha imashi yanamuhla ingoba ubenza ke imizamo yokugwema ke isigameko zezibhelu zango 2021. Lo 600 million akuona ngempela ukuthi kuhlinzeka ukuhamba kwabantu kwasuka iMK party yathi izoyijoin imashi kusatshwa yona ke ukuthi ngahle iqale lento yangomhla ya 2021 ngoJuly iqiniso lele limsule lingephikwe umuntu oliphikayo akayeliphike aqala idebate ngalokho kodwa ke ngokuhlaziya kwami ukuthi lo 600 million ubheke ukuthi kungaluthwa kungabulawa umuntu ungaluthwe izitolo kungaphazamisi umnotho wezwe ngoba sekusuke ipolitical party enabantu abathathwa ngokuthi babe bambi iqhaza kuJuly 2021. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eRichards Bay. Abelokhu ephume njalo amabhasi alibhekise eMalawi kanjalo naseZimbabwe ehambisa bokufika idolobheni laseMgungundlovu KwaZulu-Natal kuleli dolobha bekhali ibhungane njengoba nezitolo eziningi bezivaliwe kanti namaphoyisa benkanisa ezinkalo zonke ukuqapha isimo. Ngundlovu nalapho ukuhleli khona abokufika abasewuka ezweni laseMalawi njoba sazi ukuthi sekunesikhathi behlala kulona le ndawo le sibonile amaphoyisa aqaphile ngesolokhozi njoba ephume enkanise zonke indawo kanti enye indawo esiye saqala kuyona siqale khona la kuWestmont nalapho kade khona abaseZimbabwe nakhona sibonile amabhasi ephuma ngokuningi babo ethatha abaseZimbabwe njengamanje ngizokhuluma nomunye wenhlangano esiyibonile ilekelela abokufika baseMalawi ngokubasiza ngento yokudla njoba sazi indawo bahleli kuyona la ukuthi ayikho kahle esimeni esifanele kodwa ke umuntu ozosicacisela kabanzi sokhuluma naye osuka kuyona iorganization okuyiyona ekadilekelele kule ndawo uthi awuhlama wasichazela nje ukuthi usuka kiphi organization bese usitshela ukuthi ikuphi enikwenzile ukulekelela abokufika basuka khona endaweni yaseMalawi. Ngibingelele umphakathi wonke eSouth Africa naseAfrica ngokuphela yonke nguBethwali ongawambelu ngiqhamuka kwinhlangano iAfrica Spear. Sithena sibona isimo sishuba abafowethu belala lana Dengwane abanye banengane ezincane kwazela kakhulu kuthina njengabantu abangamaZulu ekutheni kube khona nathi esikufakayo salekelela sithe lapho silekelela khona sabona ukuthi akwanele ngoba baningi kakhulu abantwana abala abahlwempu abangenako ukudla. Sazama sasesikhuluma noPhoenix uPhoenix naye wakwazi ukuthi asilekelele kakhulu ekutheni sikwazi ukunakekela abantwana namhlanje besikhona ekseni nayizolo size sihamba ngobuthula silekelela kodwa engakusho kakhulu ukuhluleka kwabaholi bethu sikulesi simo esikusona nje siyisizwe saseSouth Africa kungenxa yokuhluleka kwahulumeni. Mashi yomhla ka30 kuJune lapho bekuhloswe ngayo ukuthi kuhamba bokufika kuleli sithe sahambela idolobha uMgungundlovu inhloko dolobha nalapho sibone khona izitolo eziningi izivaliwe kanti ezinye izitolo bezinabaqaphi abazimele beyibona bavikela zona lezo izitolo kanjalo namaphoyisa abenkanisile izinkalo zonke kanti siphinde sihambela nomgwaqo owiwona odome kakhulu ukuthi uhlala bokufika kuleli owaziwa ngePeter Marit nalapho sibone khona amaphoyisa enkanisile nakhona kukhala ibhunga esingi abantu bokuhamba la abasuka endaweni ezahlukahlukene esurrounde la iMaritzburg abaqhamuka koHowie koMpophomeni qhamuka koHaza uqhamuka baElandscope abaqhamuka koAshdown abaqhamuka la koCopsville yonke leyo ndawo abaqhamuka koMbala abaqhamuka koCato Ridge abaqhamuka ngale konodeko uMkhabhathini labo bantu sebe yakhiswa endlini zabo ngenzeka kuba bakhiswa abantu ngoba belwa indaba yokuthi babe imgulukudu
inhloso yabo baphambe labantu babuyele emazweni ngoba phela kade sebebuzwa abuza umuntu ukuthi njoba wena ulawo yohamba nini inhloso ke lapho ke bese ngekona ukuthi ke ingoba bethathelwe imisebenzi yabo abantu bala eSouth Africa bese kuyindlela yokuthi abantu baqhube ubugebengu ngoba emva kaloko ababili kade sithi siyolanda impahla zabo izolo sisuka la Westmoor Park siya la ngase Copsville sifike sathola ukuthi abasenampahla zabo sekuthatha iTV kwathatha umbhedo kwathatha yonke into isiyiwolo so ke kuyacaca ke lokuthi ke ubugebengu kahlehle okade sebegqugquzela ukuthi abantu abahamba buyele emazweni abo ngoba befuna ukuthi batshontshe impahla zabo ukephume njalo nabokufika kulelo okuhlanganisa abaseMalawi abaku Mayors Walk khona edolobheni uMgungundlovu kanjalo na Westmoor akuyilapho beqanise khona abaseZimbabwe nababonakala bephuma ngobuningi babo bebhekise emakhaya izindabeni zwan KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMgungundlovu ake hlabana nali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi kusanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Ibe nesasasa eyeMarch and March. Bese kwena ngabaculi eyeMarch. Kanti umhlaziyi uthi konke sekulele kuhulumeni. Bekule ngokhiye ezitolo zabo kufika elokishini laseSikhaleni enyakatho neKwaZulu Natal njengoba beqome ukuvala besaba iqulu labantu ebelibhekisha limasha emgaqweni amalunga lomphakathi abambe imasha nokuthula elwisana nabo kufika abakuleli ngokungemthetho ebisuka kwinxanxathela yezitolo yaseSikhawini izozungeza ilokishi. Amalungu omphakathi yenyakatho nelikaMthaniya athi akulungele ukuqhuba amabhizinisi abephethwe yabo kufika kuleli njengoba bephume umbhikisho ukukhomba indlela laba abakuleli ngekungemthetho. Ngiyangabezwa abantu abaningi bekhala bathi niyabona sizolamba noma ukuthi mina ngiumuntu onendawo yokuqashisela ngikwazile ukwakhipha abawu4 kodwa kuyimanje agcwele amazulu okusho ukuthi le ndawo beyivale umuntu okufika njengamanje mangakhuluma ngama-tax shop i-tax shop la siyalimala thina ngoba siyathexwa bona bathexwa yabo uyena awukazi umbone umuntu owala wangaphandle ethenga 10 kg yempuphu okusho ukuthi uyothexwa eShoprite akathexwa lo muntu kodwa uyadayisa athatha imali ayibeke endlini lapho ke mina ngiyakhushukela ukhushukela amafutha ngikhushukela ukudla ngani imali ayisarotate ihlele endlini zabo yabo ilokho ekunesho ukuthi umnotho uzokhula kakhulu mabake baqhela ngobani ibanjwe ukuthi imali ihlele endlini ayisarotate sizokwazi ukuyibamba thina sisodwa sasiyibambile nasekuqaleni akukushanga ukuthi sike sahlala sisodwa la thina. Lamalungu omphakathi athi awupheli lalomkhankaso ukunxenxa bokufika ukuba baphindele emazweni abasuka kuwo. Iway forward makuthiwa abahambi sizwe kangcono uhulumeni usupporte kakhulu wabuya ngasesayidini lethu ukuthi amacala wasekuza ukuba kubona asezoba kubantu ababaqashisele endlini okusho ukuthi sizomcela uhulumeni kakhulu kuleyo phathi leyo ukuthi umuntu nomuntu oqashisa umuntu okufika akampenithele imali athi ezophenisa yona umuntu omqashe ngisho nasemsebenzini because lezi ayikhala siyayidinga enganeni zethu uyabona so uma ekwazile ukwenza lokho ke so sebenzisana ngoba silanje thina manje bahlele emqashweni labo bantu ngathi yabo oma stand babagcinile sicela uhulumeni makudlula la oma stand kube yibona basikhiphelayo ngemvumo kahulumeni ukuthi uzobahlawulisa kusasa. Khona manjalo umphathi siteshi samaphoyisa eSikhaleni uthi baqaphe ngalendlela yokuthi akekho umuntu ongazama ukutapa bebhekile. Ngaphambi ukuthi iqale imarch sikwazi ukuhlangana nabantu abahola imarch sabatshena ukuthi neubugebengu ngeke sikwazi ukubumela lozokwenza ubugebengu sokwazi ukuthi sigcine simbophile. Samba nabo njengamanje akukho kubo kusanzakalile basenza izinto ngokomthetho. Isikhathi sokunqamuka kwemarch u12 emva kwa12 bazobe sebedisposile kodwa amaphoyisa azobe khona ukuqiniseka ukuthi ubugebengu abenzeki. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisesikhaleni.
Nakuba ibingekho impikisho edolobheni iNewcastle endlani likaMthaniya njengoba namuhla kuqhubeka kubhikishwa kuzwelonke impikisho yokulwisana nabokufika abangekho emthethweni nalabo abahweba ngaphandle kwezincwadi ezibagunyaza ukuba besebenze. Izitolo eziningi ke kanye namabhizinisi amaningi alaba avaliwe, kanti ke esixoxisane naye obesebenzela eduze kwalaba bokufika kwenye yezindawo ebisithathwe ilaba ebisibizwa ke ngo Small Street waseNewcastle, uthi ke bayajabula njengoba laba bengekho ibhizinisi lizoqhubeka kahle. Njengoba kuqhubeka impikisho yokulwisana nalabo bokufika bangekho emthethweni kanye nalabo abahweba kuleli ngaphandle kwezincwadi ezibagunyaza ukuba behwebe, iNewcastle ingenye yezindawo evaliwe izitolo zabokufika, kanti njengoba simile kule ndawo ebisiyaziwa njengo Small Street waseNewcastle, omunye okade sebenza eduze kwalaba uthi ibhizinisi labo selizoqhubeka kahle. Ngiyajabula kakhulu mina base ngizokwazi ukuthi ngidayise kahle, sengizokwazi nokuthi ngiyibone imali babe ngiphazamiseka. Umuntu athi ufuna ukuthenga kimi akasakwazi ukuthenga, useyandlula usethenga komunye kimi akasabuyanga. Sengibalile mina ukuthi into yami ingakanani usezokuthenga akasakwazi ukuthenga. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ibhizinisi ezoqhubeka kahle. Sicela ngathi uhulumeni angasixhasa izinto zethu, ibhizinisi lethu likhulekele phezulu. Nokuthi sibe nendawo ezi-right, sibe namathende. I-right indawo ngidayisa kuyo, kodwa mangathola nje ithende ukuthi mase kunetha nginganethi, qhubeke kahle nempilo. Nakuba ingekho impikisho engxenyeni eningi yasedolobheni laseNewcastle, kuzokhumbula ukuthi kunengxenye enye kwekwagasela kiyo iminyango eyahlukene kahulumeni ukuzohlola ukuqashwa kwabantu bokufika abangekho emthethweni. Omunye walabo esikhulumisane nabo ovulile isitolo othi yena unawo amaphepha ngokusemthethweni ukhala ngokuthi elaba ibhizinisi alihambi kahle njengoba abantu abaningi bevalile lana kanti abanye basabela izimpilo zabo njengoba kuqhubeka impikisho. My name is Hussein. Today I'm open the shop, but it's no customers. Afraid is a much and much. So I got papers, everything. It's very, very bad business. No business and no people. All people is run away. Khona manjalo amanye amalokishi amakhulu akhela indawo yaseNewcastle okubalela kuyindawo yaseMadadeni kanye naseNewcastle. Izitolo ezikulezi izindawo ziyasebenza ngokwejwayelekile okubalela kizwa amamoli kanye nezitolo zalabo bakuleli ezakhele le ndawo. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV eNewcastle. Imeya kamasipala umvoti uGabriel Malembe uthi nje wasekugoqwa inyanga yabantu abasha unxusa ukuba intsha ingahlali phansi ilinde ukuba amathuba emisebenzi azozifikela kubona, kodwa abavuke bezithathe ukuze bezokwazi ukulekelelwa ngayo yonke indlela abafisa ukulekelelwa ngayo. uMalembe ubesho kanje kubungazwa inyanga yabantu abasha endaweni yasemvoti. Ibiphuma ngobuningi bayo intsha ukuyobungaza inyanga eligugu kakhulu kwintsha yaseNingizimu Afrika, futhi isikhumbuzo la khona intsha yalwa khona ilela amalungelo ayo. Lena inyanga ebaluleke kakhulu eveza ukuba bonke abantu basemvoti bebambe iqhaza ngokubaluleka kwayo, ngoba inyanga lapho intsha yonke eNingizimu South Africa yabambe iqhaza ekhulu ekutheni kube nenkululeko. Ngakho ke umphakathi wonke nentsha yasemvoti ikakhulukazi ngoba thina sibhekana nomvoti siye sithi ke umphakathi awuphume ulekelele intsha ukuthi izizwe ibaluleke kakhulu ngoba iyona esibuka ukuthi inyanga yayo leyo kufanele izibone ukuthi sibeka phambili ngayo. Kanti ubuye waveza ukuthi banohlelo lokulekelela intsha ikakhulukazi le efuna ukusungula amabhizinisi noma esemabhizinisini ukuze ithole ulwazi ngezamabhizinisi. La emvoti sinohlelo nje oluclear lapho khona sino LED ophethwe uSazana Mangubane esiyesilekelele khona ukuthi intsha ifike yonke efisa ukuba ibe semabhizinisini esafufusa ilekelelwe bese ithola ulwazi olufanele ikwazi ukuthi ihlomule, ngoba uma ngabe uyintsha kodwa uzohlala ekhaya asikwazi ukuthi siyokutomla thina ekhaya njengoba sinamawadi ahlukene kangaka, kodwa siyayigqugquzela into ukuthi ayifike njengoba iyifike. Mayisifikile emkhandweni iphuma ilitholile usizo silekelele ngayo yonke indlela. Sibalekelela abantwana bethu nangokuba beregister ekhungweni zemfundo ephakeme, sihlale nabo phansi silande wonke ama-department ezoba kucacisela nangemkhakha okufanele beyithathe ukuthi ke mawufuna ukwenza lokho uthatha lo mkhakha suke sikwenza sihleli phansi emvoti kuye kusithathe even inyanga yonke nje siyibhizinisi lolo hlelo. Banesifiso sokuthi belekelele kakhulu intsha ngoba iyona ikusasa lalesifundazwe. Umuntu omusha yena sithi sifisa ukuthi sithathe yena simlekelele ekutheni
kuyo yonke into asuke efisa ukuthi ayenze bese thina njengomkhandlu sihambe phambili. Ukhona umnyango emkhandlweni futhi nawo njengalo bengikusho kwa-LED okuyiwona osihlela zonke lezo nhlelo. Bayafika futhi abantu abasha bebambe iqhaza bayaphumelela futhi, kodwa ngizokugcizelela ukuthi uyothuka umuntu ethi hawu kanti emvoti kusetshenzwa kangaka into engamenza ukuthi yena egcine engalitholanga leli thuba ukube ehlala ekhaya. Kepha-ke namhlanje sithi abasondele abantu bebe ndawonye bebone khona bezochazela bekwazi ukuthi masiqeda la bekwazi ukuthi bephume beye kwamasipala. Ama-interns nawo emkhandlweni kuyo wonke ama-department nawo ngaphandle siyayilekelela intsha ukuthi i-participate emkhandlweni. Ngikhuluma nje ba-over 10 abantu abakhona nje manje emkhandlweni ama-interns esilekelelana kanye nabo. Unxuse intsha ukuba ingahlali phansi kodwa isondele komasipala ukuze izolekelelwa nesidingo zabo. Siyabanxusa nje umvoto wonke ukuthi abasondele kwamasipala ukuze bekwazi ukuthi becaciseleke umuntu engahlali ekhaya, ngoba lokhu kufuna ngikuveze ukuthi uma uhlele ekhaya khona ingoma eyayicula omunye umculi ngisakhula yathi uzoyithola kanjani uhlele khonini. Buye usondele la kwamasipala ungalibele ukhala uzokwazi ukuthi ulekeleleke ngayo yonke indlela ofisa ngayo. Sizimisele siwumkhandlu sihamba nayo intsha kusukela uqala uhlahlo mali luze liyophela sibeke yona nje eqhulwini. Lezi ndaba ze1KZN TV nizibeke siqiniseko cele eRichards Bay. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nengozi yezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuya. Sekubingelela sekwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ibe nesasasa eyeMarch and March. Bese kwena ngabaculi eyeMarch. Kanti umhlaziyi uthi konke sekulele kuhulumeni. Ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli R16.42 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe U21.74 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe U18.73 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$4,031.53 i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube U$73.15 umpongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Emva kwesikhathi eside kunokuqagula ngomdlalo wezikamagebhula, iqembu leStellenbosch FC seliqinise udonga lwalo lwasemumva ngomdlalo osuka kwi-Orlando Pirates uThabiso Lebitso. Leli qembu seliqinisekisile ukusayinisa lo mdlali, kepha-ke belingakadaluli ukuthi usayinde inkontileka yeminyaka emingaki. Leli qembu-ke eliteketiswa ngokuthi i-Cape Winelands. Lo mdlali usenqobe nezikamagebhula isicoco seligi ye-Betway Premiership kanjalo ne-Carling Knockout kanjalo-ke nezindebe ze-MTN 8. Kanti-ke uyohlangana nomqeqeshi uGavin Hunt abekade-ke beke basebenzisana naye ndawonye kwiChippa United ngaphambilini. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaHlavana Phulumlile Ndulinde bobasomantshonga benoqelemane ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile